Uyazi, ukuhlala wedwa nokuyihambela wedwa, uyiphilele wedwa, akusikho ukuthi unempakamo, kodwa kukuyitholela wena ukuthula enhliziyweni yakho. Ma. Akusiwona wonke umuntu ohleka nawe umngani kuwe. Abanye basondela kuwe nje bezokubuka uwa uphelelwe yikho konke. Kwesinye isikhathi abanye beze kuwe ngoba khona bazokufuna. Oqala uvelelwa izinkinga, uzobona ukuthi abangani beqiniso babengakanani kuwe. Uzithembeke kusukela namhlanje kunokuthi uze ubuhlungu. Umngani oyedwa nje kuwe owuwe ungcono kunabangani abayizinkulungwane mbumbulu abama-fake, yes. Ba. Kunesikhathi la engangithemba wonke umuntu mina, engangiyitshela ukuthi wonke umuntu ohlekayo uzohleze khona empilweni yami, kanti hhayi, impilo izongibonisa ukuthi bonke abantu engangikholelwa kubo bangishiya lesikhathi ngangibadinga kakhulu, yabo. Ba.